Ngikubingelele mbukeli, ngikwamukele ku-channel yethu ezinohlonze Trending News. Namhlanje ke ngilapho kuzoxoxa indaba ebuhlungu kakhulu, indaba ithinta inhliziyo eyenzeka e-Ivory Park. Le ndaba ke imayelana nomama ogama lakhe nguNoluthando Mkhaliphi. uNoluthando ungumama wentombazanyana eneminyaka emihlanu. Le ngane ihlala naye ngokuphelele e-Ivory. Ubaba wengane akasahlali nomama. Bahlukana 3 years back. Kodwa ke bebevumelene ukuthi ngama-holiday esikole ingane iya kubaba bese ibuya ngesikhathi sokuvulwa kwezikole. Ubaba wengane ke wafika wayothatha ingane, konke nje kwakubonakala kujwayelekile. Umama wayesekwazi futhi ukuthi akwazi ukukhuluma nengane yakhe nge-video call. Kuthe-ke uma insuku zihamba, umama wabesebuza ukuthi ingane izobuya nini kanti ngoba izikole sezovula. Ubaba wabesephendula-ke athi uzoyibuyisa ingane kanye nezinto zesikole. Kuthe-ke ngomhla ka-5 January ubaba wengane wathumela umlayezo ukuthi baya ekhaya eCongo. Umama ubesemangala kakhulu ukuthi hawu kanjani manje ngoba akaziswanga futhi kusanesikhathi. Kwakungesona futhi isivumelane sabo leso. Uthe-ke umama mezama ukufonela umfowabo kababa akazange azaphendula. Wazama umzala wakhe, umzala waphendula wathi naye akazi lutho kodwa ke uzozama ukuthola iqiniso. Kwathi sekudlula isikhathi kwaqinisekisa ukuthi ingane ngempela iseCongo. Umama wengane wabesethuka ke wazizwe edidekile, wazizwe engenamandla. Waye police station yase-Ivory Park eyovula icala lokuthunjwa kwengane ngumzali. Kodwa ke amaphoyisa athi adidekile nawo, bathi lo muntu ungubaba wengane futhi unamalungelo. Bamtshela ukuthi makahambe yobuza kwezinye izikhungo. Umama waye enkantolo yengane bathi makahambe ku-family advocate. I-family advocate ke bathi bengamsiza ukubuyisa ingane eSouth Africa kodwa kudingeka inombolo yecala lamaphoyisa. Ngosuku olulandelayo umama waya lapho kuhlala khona ubaba wengane wathola ukuthi akekho usehambile. Omakhelwane basho ukuthi uthengisile impahla zakhe. Uthe meya nakamfowabo kababa naye wayesehambile, izindlu zingenalutho. Noma kunjalo ke amaphoyisa aqhubeka engamsizi. Umama ke uthi usethole nolwazi lokuthi ubaba wengane uhlela ukuthi bathuthe beye eEurope, okusho ukuthi ingane ingahle ingaphindi ibuyele ekhaya. Yebo yena lona utshontshe naye ingane uwamuhle Mkhaliphi, kuthiwa uthathe ingane ngokungemthetho wayitshontsha ingane bazalini bayo. Ingane ayina passport ayinalutho, wahamba wayefuhleleka angazi kusola ukuthi ingane iseCongo. Ngisacela ukuthi nishareni le video le azokwazi ukuthi atholakale lo mgulukudu, sikwazi ukuthi sithole uwamuhle simbuyisele ekhaya kuma wakhe uMadludlu. Kodwa Jehova hlangana South Africa, ngiyanithemba simbambeni angakeqa amabhoda lo noma makeqila abuya buyisa ingane.